Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N. IsiZulu siyaqhubeka namhlanje ngephepha lesithathu. Sizokwenza isiqephu B. Ngani ngoba uMamZuma yena uzokwenza isiqephu A. Yini okubalulekile kusiqephu B? Balingani, nani bafundi. Kubalulekile ukuthi sazi ukuthi nephepha lesithathu linesakhiwo. Kodwa-ke umehluko usekutheni lowo nalowo mbhalo omude odlulisa umyalezo unesakhiwo sawo. Leso sakhiwo sihlukile kuneminye imibhalo emide edlulisa imiyalezo. Isibonelo, inkulumo elungiselelwe inesakhiwo sayo. Leso sakhiwo sihlukile kunombiko omiselwe noma umbiko ongamiselwe mgomo. Uma sifundisa isiqephu B noma imibhalo emide edlulisa imiyalezo, sifundisa ikhono lokwazi umehluko phakathi kwale mibhalo. Siphinde sifundise ukuthi abafundi bazi ukuthi le mibhalo kuyenzeka ibe nezihlokwana okufanele ukuthi bazibhale phansi. Umbhalo ongenazo izihlokwana yincwadi, kungaba yincwadi yobungani noma incwadi yomsebenzi. Lezi ezinye noma lena eminye imibhalo edlulisa imiyalezo inezihlokwana. Yilokho kubalulekile kufanele sikugcizelele, sikugqamise. Ke siboneke. Namhlanje sizokwenza umbiko ongamiselwe migomo. Zingakhi izihlokwana zombiko ongamiselwe migomo? Zintathu. Esokuqala siyisingeniso, esesibili singumzimba, esesithathu siyisiphetho. Sizigaguleke lezi hlokwana. Esokuqala yinhloso, esesibili ucwaningo, esesithathu yiziphakamiso. Umfundi kubalulekile ukuthi azibhale phansi lezi zihlokwana uma esephendula umbuzo okhuluma ngombiko ongamiselwe migomo. Uzobhala isihloko phezulu esithi umbiko ongamiselwe migomo, ngithi njengoba eyalelwe, bese-ke abhale ukuthi inhloso axoxe ngayo. Athi uma eqeda abhale ucwaningo axoxe ngalo. Athi uma eqeda abhale iziphakamiso axoxe ngazo. Ake sichaze ukuthi yini lena azoyibhala ngaphansi kwesihlokwana esithi inhloso. Uma uyalelwe ukuthi ubhale umbiko ongamiselwe migomo, yilokhu okubalulekile. Kuqhamuka kuwe ukuthi uzibhalele umbiko. Akekho umuntu okutshelile, akekho umuntu okuyalele, kusuka kuwe. Ngakho-ke ungabeka ngalolu hlobo. Muva kokubona izinto ezingalungile neziphambene nemithetho yokuphathwa kwezikole,
eyenzeka esikoleni saseMpukunyoni esigodini saseMshwathi, ngibone kufanele ukuthi ngithathe isinqumo ngenze umbiko noma ngethule umbiko. Nike okubonile okubalulekile kulesi singeniso. Ubonile sisebenzise umuntu wokuqala okhulumayo, kuvumelekile lokhu. Ugqugquzela abafundi ukuthi basebenzise umuntu wokuqala okhulumayo, bangasebenzisi umuntu wesithathu ngoba kuba likhunyana uma benze njalo. Uma usuqedile-ke ukungenisa, usungalibhala igama elithi ucwaningo noma ungabhala igama elithi uphenyo. Bese-ke emva kwalokho-ke ususebenzisa amaphuzu noma ubhala ngamabhulethi. Ibhulethi lokuqala, izingane zaseMpukunyoni, ikakhulukazi lezi ezenza amabanga aphezulu kusukela ebangeni le-10 kuya kwele-12. Zifika esikoleni isikhathi sesadlula kudala. Uma kuke kwenzeka ukuthi zifike ekuseni noma zibambe isikhathi, lokho kufana nokuthi azikho sanhlobo esikoleni ngoba zihlala ngaphandle ezindlini zangasese. Ubona nje ngentuthu iya phezulu ukuthi hayibo kuyabhenywa lapha. Ibhulethi lesibili, kungcono vele ukuthi zihlale ngaphandle kunokuthi zingene egunjini lokufundela ngoba uma zike zangena egunjini lokufundela zivele zithathe izinyawo zizibeke ngaphezu kwetafula, kube nzima ukufundisa. Zenza isiqiniseko sokuthi zibeka noma zikhipha ummese, ziwubeke obala. Uthisha uyothi efundisa phambili, ubone ibhulukwe lidlala, ubone ukuthi hayibo kunzima endodeni. La ukuphuma kancane esihlokweni. Balingani bami ngixoleleni. This subject is very controversial and it is also very sensitive, so please forgive me. Nami I just realize ukuthi manje cha engathi kenyukela. Ngicela ukuma lapho ku bullet lesibili ngoba ngicabanga ukuthi kuyabonakala ukuthi sikhuluma ngani. Bona sonke la bengizama nje ukukhombisa ukuthi uma ngabe sibhala umbiko senze njani. Ake sithathe-ke manje isiphetho noma-ke sithathe isihlokwana sokugcina. Khumbula sithe isihlokwana sokugcina uzobhala ukuthi iziphakamiso. Bhala-ke. Lapha uzosebenzisa amabhulethi. Ibhulethi lokuqala, ngiphakamisa ukuthi i-SGB iqhashe onogada ukuze benze isiqiniseko sokuthi akekho umfundi ongena nesikhali esangweni lesikole. Ibhulethi lesibili, ngiphakamisa ukuthi othisha besifundo esibizwa ngokuthi i-LO noma i-life orientation ukuthi babe ngomaqhuzu. Bathathe lezi zingane bazifake ekhwapheni, babe ngabazali balezi zingane. Uthisha ngamunye anikezwe izingane ezinhlanu. Bengithi izingane ezinhlanu. Uthisha uzobheka ukuthi lezi zingane ziyawenza umsebenzi wesikole futhi lezi zingane zifika ngesikhathi esikoleni. Lezi zingane ezinhlanu
yizona lezi ezihluphayo kakhulu. Izingane zingahluphi maziyekwe, maziqhubeke, mazigqugquzelwe. Ibhulethi lesithathu. Ngiphakamisa ukuthi njalo ngoLwesithathu makube khona noma kumenywe osaziwayo beze bazogqugquzela abafundi ukuze abafundi babone ukuthi impilo uyazenzela, impilo yakho isezandleni zakho. Ibhulethi lesine. Kanye ngesonto noma ngeviki kuzomenywa amaphoyisa ukuthi eze azochazela abafundi ukuthi kwenzekani uma umuntu eseyisiboshwa noma esegqunyekwe ejele ngenxa yezenzo zakhe eziphambene nomthetho wokuphathwa kwesikole. Ngicela ukuma lapho balingani bami nani bafundi, ningakhohlwa imibhalo emide edlulisa imiyalezo kufanele phela sikhumbule ukuthi inenani lamagama elibekiwe. Kufanele umfundi abhale amagama 100 kuya kwa120. Asibonge, siyathemba nihlomulile, nisale kahle.